Amadoda a-wrong ngokujola. Nathi kwesinye isikhathi umfazi ungathi uma usufikile usushadile usuhlezi endlini, ubuvele maybe lesokuchaza usenzani, usuqala ukushintsha sungamaduku namaqhiye. Ungaphindi uma usushadile. You need to be more exciting because kunabafazi manje lapha what trying to what to entertain your man. So nawe endlini unga-relax ngoba lo muntu uyaphuma. Also kumele uchaze. Kwesinye isikhathi Ukuthi ningaphuma izothi no, kumele ngiyele endlini umfazi wami lapha. Ungagcini ukuthi umuntu uma ekhanda ke nje kunalwa kumele afune ukuya endlini. That is your duty as umfazi ukuthi make sure ukuthi indoda yakho iyafuna ukuya endlini. Endabeni yokuchaza-ke leyo, kwesinye isikhathi amadoda wona la kumele siwachaze. Uyakutshela ukuthi mina wami umfazi uyafasa iduku, ugqoka into ezinde, aphumayo ngaphandle efuna abagqoka into ezincane, abafake ama-weave. Amadoda vele awazazi, angeke eze eneliseke. So sengisho ukuthi sengathi manje mina endlini ngizomchaza namhlanje, hayi, ngizogqoka into ezithandwa ngubhebe. Ubhebe abuye lapha athi angifuni lokhu nokugqokileyo, khipha lokhu ugqoke lokhuya, aphume ngaphandle ethanda khona ukungalela. Amadoda vele awazazi, so ukuthi sithi senza ngoba sizochaza bona ngeke bafa bachazeka.